sabona wephumza wakandaba sabona we Mr Madawu khona no PH umfamngadi uthi sawubona noNduku uyaphila PH muwazi uthi nguNonduku we ultimate power in the universe. Mavundla Media shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go. Kabazela kamavovo fikile uyaphila hlengwezwane sabona mangethe niyaphila kodwa siyabonga buhle kajama mngonyama Mfundlasi uyaphila mama siyabonga kakhulu uNdonesho Malacosta the sunshine hello umzukwazi usokalezo uthi bhuti omdala uyaphila ngane yasekhaya siyabonga noNdlunkulu lapha ya uthi bhuti wethu umsongo wensimba uswama nje so umngoni media productions uyaphila ngane yasekhaya siyabonga mfowethu khona nomavundla omuhle reposted. Congratulations, you are now part of Progressive Force. Nizokhumbula ukuthi manje nje ngisengakangenele ukuthini nina nje seningenele mzimsana nozo kamamthethwa umceba ngisongenzela ukuthi nibe ningena nje kahle thina umcimbi wethu kahle umcimbi wethu thina uqala 9:15 Samana kwi-page lethu lika Facebook Mavundla Media Experience uyaphila wesivuyile umadletyana nolungane usomaqhinga uthi Vundla sikhamba kanjani lapho siyaphila webhoti khona nomlindi Mavundla uyaphila noNduku siyabonga sesifikile ekhaya ungube njani ke ungube ngcuka ukhaya uthi bhuti omdala uyaphila mfethu nombali umambanja uyaphila wena uLeo Sikhakhane SV Magubane usihle lushaba uzoleka okuhle usiyabusa undaba ezitha khona noWini owakandlovu usivuyile uthi Mavundla silapha Eastern Cape usiphilile ke thina wenana Nkosi Mabhena ukahle bhuti usifundo ulocal uProm wamshazi ukhona naye abenathi mulwendo zakokwethu ezeyo mthakathi umfana kaNhlenyama uthi ke mangibona nje webhuti ulive kanje ungenza ngihlale ngizenze ayi ngikhulisile intori zakho ayisho vethu sizawuthini ke bhuti kakade empilweni there's two things mfowantlenyama ziwu-2 kuphela izinto ziwu-2 into enhle into embi udependa ukuthi wena ukhetha ukufocusa kuyiphi and le osuke ufocus ukuthi wena ufuna ukuyiglorify iyona ke suke sizoshape ipersonality yakho angive ngiyithandile iinterview engibe nayo izolo nenkosazana yakwaDlamini singabantu asive sineso elisheshayo ekuboneni okuronke asive sineso elisheshayo ekuboneni okudinga ukulungiswa okudabukisayo yeah those are the headlines kufuneke sikhulume ngokuthi yeah lihle ibhantshi lakhe kodwa yini engafaka ngishethi nothai yazi ube muhle izolo uyazi ngangcono ini kungcono manje ngoba ngisho lento ukuthi ufuna ukisho ukuthi ngangcono iyona ngoba uyilolu hlobo lomuntu olufocusa kakhulu ezintweni ezinegative ugcina ungabusabona noma sekungcono uyazi kunabantu esike sibabuke lapha sibahalele sifisa ukuba ibona kodwa uthi uyamuzwa yena ke manje qobo lwakhe mombuka umlalele ekhuluma uza ukuthi akanelisekile ngempela ilento ayiyona futhi ukuthi akayibulale uma eyilento ayiyona manje ke ispirit ke leso esibi siphelele emakhathini uyaphila nosibuda siyathemba naphila ubra S umvaxulu unombuso khanyela uthi sikhulekile ekhaya Spesihle Dlamini ukhona naye siyambingelele so uyakhetha mfethu 2 mina ungabalibeka kakhulu ithemba lakhe emntwini angazi ukuthi bangaki abantu
engihlale ngibatshela lento umuntu athi uwazi wangiphoxa Mavundla bese nguthembile khona khona wayengikhumbuza leyo nto ukuthi ngaphendula kanjalo ngathi ngangitshelile ngathi ungabomthemba umuntu wena usungathi usuka nje ngempilo yakho yonke wena uzothemba umuntu nakhona uzothemba umuntu ongamazi awucabange nje usuzothemba mina njengoba nginempandla nje uzothemba mina njengoba nginjena nje wena bese ungethemba nje uzoqede ngalendlela ukuthi wena uzothi uphoxekile ngalendlela ukuthi sekuthi manje usuku lwakho selivele lonakala sekuthi ibulale wena ubumavundla we kahle wena kusho ukuthi wena vele unenkinga wena uyabona into engisho umuntu nje bafethu akethenjwa umuntu kodwa ngizokuchazela ukuthi uphila kanjani ngoba once waqhamuka futhi kumuntu nale approach engiyishoyo yokungamethemba umuntu usuwehluke ngani kule negative attitude and negative approach in life. You can't negotiate in bad faith. Isingisi lesi. But akulezi insuku sikhuluma indaba zama graduations, ama accolades and all that. So si ucabanga kwethu ne level yethu yoku engage noku articulate on issues has to reflect that particular caliber ukuthi we have moved away from the ordinary, we are elevating to a state wherein issues are attacked at a different angle than the usual. I understand. Sikuleso sigaba ke ngithi kuwe ukwazi ukuzo negotiate in bad faith usuza kumuntu already ungamthembi. Ngithi mina ukwethemba umuntu kwenze kube i-decision. General Celiza uyaphila mfethu yajabula ukubona ngane yasekhaya ngisakwazi zekuku uthi lapho ngikuthembani shwele zekuku ngethembe edali kodwa ngithi mina ungangethembi ngakho konke wamgcinani nje bafutha umuntu honest ongenas closet umuntu ongena imfihlo zakhe ningaqanjelwa ile genge lokivela lapha kuma screens lapha mayisibona ama cameras enzo uNkulunkulu abangcwele ithuke bonke abantu but asisho ngalokho ukuthi sekufuneka uyijaje ngaleyo nto nakho ke kodwa bekuyi advice mina bengiseza khona ngingaze lokho mphazamiseka la ukuthi you must decide to trust the person. Ukudecide kungcono because you can control it. Yabo? 2, ukudecide ukuthemba umuntu ukwenza for ukuzi protect wena. Can you imagine I'm taking a trip, business trip to eGoli. Usebudlelwaneni bokuthandana nami. Ngithatha itrip ngiya eGoli. Already emqondweni wakho usukufakile ukuthi mina njengoba ngihamba nje kusho ukuthi na ngiyodala ubuqhophololo nobuqhetseba lapha yana. Thatha i-decision ethi ubaba wehlukile hawuli kanisa uzubatshela abangani bakho bekujwayela kabi befuna ukuqhatha nami bethi ungamnyeka ahambe ehene ngiyamnyeka ahambe yedwa uma kuukuthi uyisifebe angeke azayekiswe ukuthi ngiyisimbela mbele emva kwakhe uma kuukuthi uyisifebe angeke ubufebe bakaza buyekiswe ukuthi ngimfonelile esuka eThekwini ngahlala naye eKholini kwaze kwaba ukuthi ufike eGoli nakhona mayesefika eGoli ngamshayela ucingo ngimbuza ukuthi usefikileni ngo12 ebusuku ngamfonela ngambuza ukuthi ulele nobane awukhanyisa ungenzele ivideo we awuma kancane dadewethu awume kancane mfowethu ngezwa yini uyayihlanyisa nje wena into ongayenza Lindiwe Madela niyaphila ma into ongayenza ku decide nje ukumethemba umuntu wakho ngoba ngeke azayekiswe umuntu ona 32 ayekiswe izintazi akithi wena wathi ufika kuyena wamkhetha wena ake uvela umthandele lezi zinto wamkhethela zona ngalesi yasikhathi uyayibona into engichazayo ngoba uzozixaka uzikhathaze ikhanda ungente engathi shu thina sike sabona abantu bethi hello love unyani nawe ngiyalala fana I had a long day
Oh, okay, babe. Okay, but how was it? No, lapho ibelo right nje mafuna uqamba mama. Kodwa asixoxe kahle kuseni webo. Okay, yebo baba. Ulale kahle. Ulale kahle ngemkhuluzi. I love you. I love you too, my baby. I love you. Alivala ucingo lwakhe. Mayiqeda ukulivala ucingo lwakhe. Mayiqeda isheshisele gogo. Mayiqeda ukulivala ucingo lwakhe ayiqhubekele nomjolo wakhe bekade wenzani awenza. Awukwazi ukuthi umuntu wakho wena uzomelusa. Usuzomgada manje umuntu wakho wena. Usufuna ukuthi umtshotshe ngama calls, umtshotshe ngayo yonke into. Yebo? Now uyamethemba umuntu wakho. You must decide ukuthi lo muntu lo uyamthanda. Lezo into engichaza kwena. Ngime lapho. Namhlanje ke ngo 9:15 sikwenze nje kwayi decision yethu ukwethemba siku right my love. Right Dawuda. Sikwenze kwayi decision yethu ukucelebrate nokufocusa and cast our eyes strictly to the good and to the greatness. Sithi nje we choose to focus okuhle. Kungesikhona ukuthi akukho okubi. But sikwenziswa yini lokho? Ithi ke ngucaphunele ivesi elithile. Hayi ngoba sisesontweni ngabaleki. Hayi ngoba sisesontweni. Lithi vesi emhlabeni kwakumnyama. Right? Meaning we are in the darkness, whether we like it or not. It is in the nature of umhlaba ukuba mnyama. It is in the nature of the flesh ukungcola. Noma ungayiwasha kangakanani inyama izokubuyisela insila, ikubuyisela iphunga uma usuyiyekile. You must maintain it. Lithi ke leli verse kwakumnyama ebese liqhubeka leli verse lithi kwafika ukukhanya ubumnyama babaleka. Usekhona uKhumalo, siyajabula siyabonga kakhulu. Lithi kwafika ukukhanya ubumnyama basebenzinyani base buyabaleka, right? Lento ichazela ukuthi ubumnyama abuzange buhambe. Ubumnyama babulokhu bukhona kodwa ngenxa yokuthi we allowed light, then darkness ran away. But uyayibona into mayibaleka iyocasha nobumnyama benza njalo. Even in the palm of our hands kumnyama umuke wathi kukhona ubumnyama. Uma ungakuthi manje bese ngithi awulunguze phakathi lapha uzobona kumnyama kanjani. Uma ungakulunguze lapho ngaphansi uzobona kumnyama kanjani. Uma ungakulunguze la endlebeni yakho uzobulunguze la emakhaleni kugcwele ubumnyama everywhere until you allow the light to shine or to look over that space. Then darkness is going to do what? To run away. What are you sure? So okay, it is when we allow the light that darkness is going to run away. Uthandana nalo muntu othandana naye ubusy ufocuse kuma negatives nama shortcomings akhe. Yilezo zinto nje kuphela ke wena ke obusy ufocuse kuzona. Kwakumfazi onjani, umfazi onjena, wayi mina ngeke ngiyimele leto. In the first place uzuyithola usuthandana nalo muntu othandana naye njengoba wena ungaseze ukwazi ukummela. Kanti wawukade umthathe kwakwade kwenze njani lo muntu mawususuzobona manje wena ukuthi lo muntu kwangafanele umthathe. Bese ngixakwa ukuthi ke wena ke manje ke. Okay, before ngiyeza 4:15 akashayi sengimbonile vele ubafo wami oze kunini. Ubona izinto ezirong kuphela. Zodwa but usahleli naye. Bese ngixakwa ke umuntu ozofika kimina every day azongihlebela nge-boyfriend noma nge-girlfriend yakhe every day.
Mina yazi bafethu angikwazi ukukhuluma mina ngomuntu wami bafethu. Charlie. Glass fethu lapha aluminium. Angikwazi mina ukuthi mina ngizoza kuwena ngizokutshela ukuthi ave bheda lona. Hayi ngeke mina. Yazi ukuthi mina ngeke ngize ngikutshele ngomuntu wami ngisho sesihlukene naye. Wena usuzeke mina uzothi hayi sengiyabona noma ufunda ukuthi wamale ngeke mina ngize ngikufakazele mina. Ngeke mina ngizokhuluma kabi ngomuntu wami kuwe. Ngisho ngabe kuthiwa wangenzani ngeke ngize ngitshele. Ngeke ngikutshele mina. Yazi ngoba yini? Angikuboni mina ukuphakama ukuthi kuzoqhamuka ukuphakama ongaphakama ngakho ngokuthi uhighlight noma uidentify ububi bomunye umuntu. Yebo lento engichazayo. So ke ezinye zezinto lezi esithi thina zincebo. Ziwumcebo. Ziwukunona kwenkabi yakithi khona kade ekhuluma lapha ethi iduniwe inkabi yakithi. Khona lento ikhumbule ekhaya kungekho phuthu kungekho rice kungekho nyama kukhona uphuthu kukhona imfino bese uye ekhaya uthi ngicela ngakhumbula uphuthu lasekhaya ngakhumbula imfino yasekhaya ezwa inlonto le ngenxa yokukhumbula ukuthi uthuludla loluphuthu nalemfino ubukusiphi spirit then kuleli theku logesi nenyama zayinkukhu eziphoqozwa everyday nama rice kodwa uthi ukudla kube kukubinda ngenxa yezimo ophila ngaphansi wazo. Congratulations, you are now. Uyayizwa lonto ngikubekela lona esithombeni. So ikanjalo sikukhethile ukuthi kuleli viki nakula마vikana azayo ngomhla ka 26 June sizo celebrate ukwenza kahle kwengane yakithi emnyama sizoyihalalisela sizokwendlala amasundu phambi komhlaba neningizimu Afrika yonke sizothi yebo kukhona ikhathi la uyibuke khona uzibona ungaphelele uzi under ngazibani kodwa nje usibeke ngaphansi emveni kwalokho kodwa masithi futhi siyabheka imizamo yakho ikuhlalisa esihlalweni samakhosi. Ngike ngisho isibonelo sezinto engithi mina ngazisho ngifike eThekwini angiyiqali ke mina into mangezo uyiqeda ngathi mangifika nje eTUT ngale yaminyaka kwakusey ML Sultan Technikon. Ngifika on my first year ngabuza ukuthi ku graduatelwa kuphi. Bangikhombisa sports center ngaya khona sports center ngayo walk on my very first year ngayo walk ngathi in the next 3 years I'll be walking here nale shandi seshawa la eHlombe. My mother will be there, my father will be there, my girlfriend will be there ngoba ngisesemathandweni yabo ngiyibone girlfriend yami ingishayiliza lithi lawo angikulezo zimo nalezo zinto ezinjengalezo ngiready why because I was motivated so ngiyakwazi ukuthi kusho ukuthini ukuphumelela kwengane emnyama usunga request Mtungu nakwe kulokhu sizothi ake sizojabula kunesikhathi la lemfundo yethu yaseningizimu Afrika eyalwelwa khona ngo1976 ilwelwa abantu abasha bangaleso sikhathi bathi asulufundo luhlobo nje lwemfundo luza nomqondo othile wokuzosephuca ngokwethu luzosenza izigqila zokucabangela ukuseva kuphela abantu abathile uma siphuma kulezi izikole sisene mentality yokwazi ukuthi njengoba sifunda nje sifundela ukuyosebenza kodwa sikaze siyibuza ukuthi sisebenzela abantu. Yabo, even as we further our studies, we are yet to ask ourselves that question. Ukuthi iBhayibheli umsebenzi lithi isigqila. If ufunda iBhayibheli lakudala lithi uAbrahama waphuma nomkakhe nezingane ezingaka nesigqila zakhe ezingaka. Kamuva ke base beyalishintsha igama elithi igqila basebenzisa igama elithi izisebenzi. Yayizwa leyo nto le kodwa iqiniso lithi kusho ukuthi uma ufundela ukuyosebenza ufundela khona impela ukuthi wena ufuna ukuyogqilazeka for someone else. Yayizinto engishoyo now leyo nto ke isithi kufuneka siyibuke imfundo yethu sihlaziye ukuthi isesigabeni la
isifikile, because as much as yes, on the 26th of June we are going to be celebrating the goodness of our education and the difference we have seen the education doing in our homes, like Kamuga Corner and backgrounds, we also must assess it in its entirety. Ukuthi isiproducela uhlobo olubantu bakucabanga kunjani. Yeah, izinto ngisho umuntu nganoma i-network yami noma yakho yini ngiyakubona mase ngithi ngiyangena la mase ngithi ngifuna ona ke ngathi ngiyabona manje uthi invite yimina ke yabo ezinye zezinto lezi okufuneka ukuthi sizi ngike ngacela ke la ngathi kuwe siqhamuka kwi-graduation season ba-graduate abantwana babantu kukhona base-UKZN khona base-DUT khona base-MUT khona base-UNIZULU khona base-VETS UJ VETS wonke ama-tertiary institutions that you can think of, TVET colleges, private colleges, public college, baya-graduate abantwana babantu. U-social media is buzzing with videos of different characters and calibers. People are joyful. Sibona abazali, sibona umalume bomntwana, sibona abantu kumnandi kujatshulwe and sithi thina kuhle kakhulu. Ake sizokujabulela. Kukhona abantu la abangakhumbula ukuthi lemfundo ilwelwe ku1976 namhlanje kulonyaka u2026 iyophela iminyaka ewu50 yalwelwa lemfundo. Ayisafani nohlebo lwemfundo isitha olwalufuna ukuthi li-access. Ngiyaphinda futhi kuningi okusafuneka sikubheke njenge curriculum ne syllabus and every other thing. Kodwa if we continue to look at life ngale approach ngithi mina, let us look at the positive. I can guarantee you ukuthi from the little positive that we can see out of it, we are going to get the best out of it. Yayizo nto le mantungweni na kuyake baba Mthungo. Hayi ombulazi sebethelekile. Ngani yakithi niyaphila kodwa? Hayi siyaphila. Siyajabula wengane yakwethu. Angazi ukuthi ngithini. Ngiyahlonipheka ngoba ubukhulu bakho ngibuzwe kwamanye amakhona engeke ngize ngiwachazele bonke abanye abantu lapha. Kodwa ngiyabona ukuthi nginomuntu omkhulu lapha, ngibone nama video akho lapha akhombisa ukuthi lalela lo muntu ungambuka, yabo makuthiwa umuntu ungamkali ngamehlo. Kushiwo leto ke esiyibonile. Wemfethu uyaphila before nje ngikudedele ubingelela abalaleli bethu kuyaphileka. Hayi kuyaphileka kakhulu. Ngeke ngaze noma ukuthi nje ngishaywa i-network kodwa uzongazisa mayisikhathi because i-network ayikho kahle la. Hayi maye yakhatha ngizovele ngufonele direct, sinendlela ethile ukuthi mayikhatha vele sikufonele sikhulume nawe sikulalele. Kodwa ke ngiyakuzwa la mfethu. Mhlawumbe ke Ningizimu Afrika ake ngitshele uSiyabonga owakaKhumalo simbonile inkundleni zokuxhumana enza kahle egraduate uzositshela. Kodwa ungake nje ungene uyobheka lapha na uSiyabonga Khumalo enkundleni useyagoogleisheka manje uzokubona ukuthi ngikhuluma ngobani. But just in case kuukuthi South Africa beningakaze nimbone, Mthungo mhlambe awubingelele abakwethu eNingizimu Afrika bese uyazazisa ukuthi ubani lo Siyabonga Khumalo esinaye namhlanje, ikakhulukazi kulombhidlango wethu wokutusa nje ukwenza kahle ikakhulukazi ezifundweni zakho. Hayi ngibonge kakhulu ithuba bhuti kanye nesimemo namhlanje. Sibingelele kakhulu nina bendlovu enamandla enhla nasezansi kuwo wonke amagumbi la okufinyelela khona lo mbukiso njengamanje noma ngithi le show kwamanje. Lona ke okhulumayo njengamanje uSiyabonga Khumalo ngokuzalwa odabuka eNquthu eMagaga Sandlwane phakathi kobukhosi lapha noMasibuko. Yona ke lo mzilikazi abathi Mr 21 at 21 abanye bathi u-short division isibalehlula uyifundiswa. Abanye bathi indaba kayihlala iphathisa abamazolo uye ke lo osegalelekile ngempela kumbulasi.
Wemfethu siyabonga. Kuyangithokozisa kwanami Mtungwa. Izenzo ezinhle angijwayelanga mina ekukhuleni kwami. Njalo mangiyibona ngiseduze kwabantu abenza kahle nami vele ngiyibona hayibo sengizoba mkhulu ke manje ngize ngifike la engifuna ukufika khona. Ukhuluma wembulazi nge-short division. Ngifuna ukuchecka mfethu ngike ngabona lapha mabechaza bafaka amagama athi dwarfism, bakhuluma ngosiyolosis, bathi uzalwe with those, umuntu omfishane. Mhlawumbe uma ungabe ungichazele mfowethu ukuthi because abaningi ngike ngathi ngibuka ivideo yakho lapho ngaqala ngangakubona mina ngisabona nje abaphathi abakhulu lapha kodwa ngithi no uvuka lo muntu ozothesta ngizongibona sebeshona phansi sebethi thahla ngabona ukuthi nawo Mtungwa. Mhlawumbe uma ungasibeka esithombeni mfowethu kulabo othola ukuthi mhlambe abasijwayelanga lesi simo ukuthi masikhuluma ngedwarfism anganoma ngilibiza kahle uzolisho wena kahle igama elithi scoliosis ukuthi kuchaza ukuthini mfethu. So kahle asiqale ngo-dwarfism. Kusho it's a medical condition noma mhlambe kusho kahle sibheka inina i-height yomuntu ukuthi ngathi kusho umuntu ongasukile kakhulu egakadeni ngokwe-height. So kahle ke sibeka kanjalo ukuthi it's a short stature ngesingisi. Ebese lokhu kwesibili ebesikubiza ngani nge-scoliosis. Lokho kusho ini scoliosis, yes. Sure. Lokho ke kusho ke i-deformity noma ukugoba komgogodla ngendlela engajwayelekile. Kusho ukuthi kuse kune-deformity noma umgogodla i-spinal cord sisuke singadevelophanga in a natural way ukuthi sibe straight, sizoba namakhevu ukugoba thizeni ngendlela engajwayelekile of which agcine ku-affecta the physical structure and i-status like i-physical status somzimba kahle. Mfowethu. No, ngiyabonga kubalekile nayizolo besikade sihoste omunye unkosazana lapha makuvela amagama amasha lapha ezifundweni zakhe nakuzimahlo ngabezana nazo ngithi ngeke sisakudedela ke angeke uphume ungasichazelile ukuthi